kungukuphila okuphakathi. Alibonke Nkosi. Bese qhubeka uPaul Paul athi ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli ngokuba awukuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Yebo, futhi kungewenze umthetho kaNkulunkulu. Abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu. Kepha nina elisenyameni kodwa likuye umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma umuntu engenaye umoya kaNkulunkulu noma kaKristu, lo kasiye owakhe. Bese lithi iBhayibheli ke uKristu ekini. That is verse number 10. uKristu ekini umzimba ufile ngenxa yesono. Bese lithi iBhayibheli kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. Ngokuqhubeka lapho futhi verse number 11 uthi ke uma ke umoya owavusa uJesu Kristu kwabafileyo ehlala kini, uthi uyaphilisa nemizimba yenu efana intambo kaNkulunkulu nentambo yomuntu. Akusoze kwafana. Lithi babe lezinto zombili ziyamelana. Alibonge igama leNkosi. Ufunda incwadi yabaseGalatiya chapter 5 verse number 16. Uthi uPaul Paul kepha ngithi kini hambani ngomoya ukuze ningayokufeza izicanuko zenyama yenu. Bese lithi iBhayibheli ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Inyama ifuna okuphambene nentando kaNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Bese lithi iBhayibheli ngokuqhubeka lifunda lithi iBhayibheli ngokuba lezi zinto zombili ziyamelana, ayikwazi ukuhlalelana. Lokhu kufuna okunye nalokhu kufuna okunye. Umoya ongcwele ufuna okwakhe, nenyama nayo ifuna okwayo. Now iBhayibheli ngolifunda encwadini yabaseKolose ngiyayithanda ke le chapter 3 wakhona verse 1 to verse 5. iBhayibheli ngakho uma navuswa kanye naye uKristu funani okwaphezulu lapho yena uKristu ekhona. iBhayibheli ehlezi ngakwasokunene sikaNkulunkulu. Bese lithi nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Bese lithi iBhayibheli ngokuba nafa ukuphila kwenu nina kufihliwe kanye naye uKristu ezindaweni eziphakemeyo. Bese lithi iBhayibheli sinaleli ithemba lokuthi nxa ebonakaliswa thina ke sofana naye. Bese lithi iBhayibheli ngokufunda ngezansi. Bese lithi ngakho-ke bulalani amalungu omzimba wenu. Uma ninaleli themba bulalani amalungu enu asemhlabeni, okuwukuthi ubufebe, ukuqoqa, ukuhuwela, ukukhanuka, isangabe. Bese lithi iBhayibheli nokukhonza izithombe okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu. Now bese lithi iBhayibheli ke ekade nihamba kukho nani lapho lisahlezi nobubi. Bese iBhayibheli lapho lisahlezi kukho, kepha alokhu nani malinahle konke lokho. Alibonge igama leNkosi. Asifunde sifike sentide. Lithi iBhayibheli ngokuba bese iBhayibheli kalokhu nani malinahle lokho ulaka nokuthuthela. Kepha bese iBhayibheli nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu, likabelane amandla. Lokhu
kanye nentando kaNkulunkulu. Lezi izinto zombili ziyamelana. Kukhona intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu iyona esiholela ekuphileni okuphakathi. Nikhona bazalwane, intando kaNkulunkulu iyona ezosenza ukuba sibonane naye. Ukwenza intando yakhe ikhona okuzosenza siphumelele ekuhlaleni kuye. Ukwenza intando kaNkulunkulu ikhona okusenza ukuba sihlale simangala ngemisebenzi yakhe emihle yomusa ayenza kithi usuku nosuku. Intando kaNkulunkulu versus intando yomuntu. Intando kaNkulunkulu bazalwane iyona esiholela emthandazweni. Kodwa intando yomuntu, intando yenyama iyona esiholela ekulaleni singathandazi. Intando kaNkulunkulu iyona esiholela ekunikeleni. Kodwa intando yomuntu iyona esiholela ekunganikeleni. Intando kaNkulunkulu iyona esifundisa ukuthethelela. Kodwa intando yomuntu iyona esibambisa amagqubo. Intando kaNkulunkulu iyona esifundisayo ukuzila ukudla. Kodwa intando yomuntu iyona esishonisa phansi. Yimbe esibhekane nayo. Yilakho uMpostoli Pawule umuzo encwadini yabaseRoma chapter number 7 verse number 23 uthi, now I have discovered that in my body kunomthetho ophambene nentando kaNkulunkulu. Uthi engikwenzayo yilokho engakuthandi, lokho engakwenziyo kodwa yikhona kufanele ngabe ngiyakwenza. Uthi wo maye kimi mina muntu wosizi, bese athi kodwa makabongwe uNkulunkulu wethu ngoJesu Kristu osihola njalo, asiholela edwendweni lokunqoba, osiphendule saba yiphunga elihle ngentando yakhe. Utobhala kahle encwadini kaMathewu, intando yakho Nkosi mayenziwe emhlabeni njengalokhu yenziwa nasekhaya ezulwini. Intando kaNkulunkulu ayisoze yafana nentando yomuntu. Intando yakho njengomuntu ayisoze yafana nentando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu yehlulekisa iziqalekiso zemndeni, kodwa intando yakho ikushonisa phansi eziqalekisweni zomndeni. Intando kaNkulunkulu ikwenza ukuthi uphile kahle nabantu, kodwa intando yakho ikwenza ukuthi uhambe uqabana nabantu isidingo singekho. Izinto zombili ziyamelana. Uthi ubheka le intando iJones ibhekisele. Ukuze ivoice kaNkulunkulu ibe ngaphezulu kwevoice yakho, kufanele usubmit. This Bible, submit to God and resist the devil, he shall flee. I will tell my colon, submit to God. Submit to God. Submit to God. And Satan, he shall flee. Ngenxa ukuthi wena nje usinike